Hello? Yebo kanjani? Ngiyaphila njani? Ngabe ngikhuluma ngisele Ndlovu? Yena Sergeant Ndlovu kodwa ke akafika emsebenzini njengamanje. Okay ba. Ukhuluma noNgobese lana la ngeza sikhwama la ngeza sikwakho wemakhe la. Oh. Manje uzwile ngicabanga ukuthi uzwile Awu ngonkosikazi ya nehlanga makhe. Nawemakhe. Manje uyazi lapha kunama documents evuna ukuthi wafaka isixolisi samaphoyisa la ekhaya. Manje uyazi lapha ukuthi manje ngisabhekene namalungiselelo. Uthuma imakhe ngibuye shaweni. Manje angisitholi isikhathi nalapha e-police station yazi ukuthi manje kunolayini abade ababanjwayo manje angazi noma ungangisiza yini masizodlula ngala ngakwami ungiphathele udlulungisele wala documents ngizobalana nje ntambama uma ngithola isikhathi uma seqhibiziwe. Hayi. Makhe angikhonza ukwazi ukusiza. Asiwaxhibiza umnikazi wawe ngekho. Kunjalo nje umthetho wamaphoyisa. Angithi awunkosikazi. Awunkosikazi wakho asixhibazi ngisho i-death certificate asixhibazi umnikazi we-death certificate engekho. Cha nje asikwenzi lokho. Awu. Makelwana.